Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezameza kwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba kaphiki Inanda FM la ngikhuleke amanje zothula amageja awalingani plus dololo live shihi kuthani makuthe hayi madoda ngivele ningiyeka madoda hayi nathi inkinga yayi sekuvela konakala eNingizimu Afrika uyabona ngiyabona inkundla zokuxhumana ngapha nangapha ngenyekaza weqosha hayi madoda hayi ngeke mtika baba vele ungeke ukithimana nofa la ulufa mfuka dubazana masekwazi nothile ngokwamajola uthi amageja walingani hayi futhi awasoze awasoze alingane hayi awakaze futhi awasoze hey madoda hayi ngekuza kabi yami kuya ngokuthi lidonswa inkabe engakanani hey ngizwe kahle lami nathi ingoma mfowethu ukhiphile ente iphile ingoma engakhi mtika baba ngibiza nge-pre-album i-pre-album le ngoba i-album izophuma maqala lo nyaka ozama kula maholide ngenxa yesikhathi sokuthi ngiyabona ukuthi unyaka uhambile abantu akaze ngibanike lutho kulo nyaka ase ngithi mina ake ngibanyelele ebhodweni ke bebambe lokho ke bebambe nje ukuthi la maholide begide ngalezi ngoma ezimbili kodwa i-album yoniyeza ephelele zobe nengoma ezo-16 makulonde maholide ka December. Mfowethu kukhona into engiyibuke kuwena awukaze wasiphoxa mtika baba mawukhipha i-album kube khona lezo ingoma esithi thina amahithi kuyona i-album ngiyathemba ukuthi ngoba ukhiphe lezi ingoma ezimbili njengamanje wasinika zona wathi cha ake nijabulise kuzo ngalama holiday nijabulise ngazo lezi ingoma kodwa ngiyazi ukuthi Uqosha mtika baba okuzayo futhi kukhona okuphethe okufihlile ngoba nakuqala wenze njalo hayi strategy sami leso ngoba ngihlahla mina hit angigqokeli ukuthi yibi hit yebo keep i-album ebese abantu beyalalela bese bayibona abasho ukuthi cha thina ethi ingoma ile ingakho futhi ngithe angakhiphi single angikhiphe ezibembili yebo then kuzoba kuba ukuthi bahamba nayiphi kulezi ezimbili ile kodwa idlala manje ethi amageja walingani ingoma engishaya sinothile ngokwamajola noluve ubadubazane ke sokusaqala naye koluve from 2013 kuze kube manje nabo sinothile ngibuzo nje ingoma ethi amageja iqala lapha ngowesifazane ekhaya lapho ukuthi awu yena mina ngihlala ngimxolela yena zonke insuku yebo ngixolele eseqonywe lapha nalapha kodwa mase kuyimina akasangixoleli ngani pho yena so uyachaza kwesite sakho ukuthi hayi kunzima phela mina ukuthi okwami nokwakhe akufani yabona ngoba thina manje inkinga esinayo thina ukuthi indoda uyifaka ensimini yami yebo angiyazi ukuthi biphethe elingakanani igeja amageja sinawo awalingani mfowethu kukhona into engiyithanda kunina wena uluvo umfuka dubazana u626 lapha namase kuba usinothile mangikhumbula kahle Uqosha ngihlazi ngiyikhuluma lento ekutheni ukuthi mhlawumbe nginaze nihlala ndawonye ni rehearsa mhlawumbe kokuye 2009 ni rehearsa ezinye zengoma ngikhumbula kahle kukhona wawusashaya makuya ngothi kodwa shameni masiyodlala ushameni lapha nogadla mfonquma kodwa kukhona izinto enaniyicula uthola ukuthi niphume eceleni niyenze lento niyenze kodwa kwagcina sekufezeka iphupho lakho ngoye 2013 namanje ilona lelo phupho esikhuluma ngalo njengamanje Uqosha ekutheni ukuthi awukho umcimbi esingakutholi kuona makuya ngokuthi kunemicimbi emikhulu kaMaskandi ya uthi ngathi nje sesihambele ide kakhulu ibanga nabo Luve nabo Sinothile 2013 akonyaka wayizolo sekudala kakhulu manje yebo baba nje ningathi angazi uNkulunkulu sasibusisile ngoba ingoma umuntu akayiqabeli yena ingoma inikezwe uNkulunkulu unikeza amadlozi akubo ngisenayo ke leyo nhlanhla ukuthi njalo mangikhiphile akwenzeki nje ngikhiphe nje ngicebe izimo njengoba nje ngizobanyakazisa nje abantu ngamageja
bangenzela isimanga ke kulokho because itholakala kuma online stores. Yebo. Ithe mayiphuma ilink yoku-pre-order yoku-order ingoma izoba active namhlanje. 5 days ago bese abantu abantu asebeyithengile ingoma mangithole i-statement from Africa bese bedlulile 1000 asebeyithenge nje lezi ngoma bengakasizwa bathi Uqosha ngokwazi usiphoqe siyazi ukuthi ama-hit lawo oza nawo. Mteka baba sikhuluma kakhulu masibuye ngala sikhuluma kakhulukazi ngokutholakala kwazo lezi ingoma ngoba namhlanje uyayidedela mteka baba zobe seyidumiswe lonke sezikhona njengamanje online sezikhona thema kunje 12 ebusuku abulezangena. Kutshela bathi tololo asubra wakosha ayimteka baba engakuzwa hayi abantu abayi-ode ingoma bayi-ode mteka baba ayingeke awubatshele nje ngaphambi usiqhubane nenkulumo itholakala kanjani le ngoma. Ikhona kuma-walk ama-online stores like Apple Music, Google Play, ikhona ku-Spotify, ikhona ku-Deezer. Should uthenga lapho othanda khona wena ukwazi ukuthi une-access khona ukuthi ukwazi ukuthenga ingoma online. And-ke ngizocela abantu bakithi bayijwayele lento yokuthenga ingoma online because ngokwe-technology vele ama-CDs aya ngokuya enyamalala. Yebo. Ngisho abantu abakhanda inkampani manufacture ama-appliances manje ama-radio adlala i-CD angokuyencipha. Ngisho iy'moto esihamba ngazo ey'dlala ama-CDs yangokuyencipha manje. Either ingoma idlala efonini noma ibe kulokhuzana ibe ku-SD card noma ku-memory stick. So leyo idinga ukuthi udownloade online. So-ke fune beyijwayele nje ukuthi-ke ama-CDs azoya ngokuyephela. So-ke zikhona online mungena ku-internet nje utype ihloko zazo amageja walingani kuzovela ingoma lapho kaQosha ngokwenza kwakhe. Utype ingoma ethi dololo ubusesha ingoma leyo futhi yesibili leyo ezoyithola full album kodwa ke eyobe ihloko sithi sengisikhohliwe kodwa izophuma ke ngolokhuzana makuphele amaholiday kaDisember ke full album ke lapho ke iyeza ke lapho ke nalezi ngoma futhi zobe zikhona khona lezi nje engizenyulele zona ebhodweni ukuthi sibe khona. Mfowethu ngiyabona ukuthi usinyulele kahle lapha ebhodweni nazi ingoma zikhona mteka baba ngoba uthi ayi ake sijabule mteka baba zonke lezi ngoma mteka baba ngifuna ukubheka indlela Uqosha onobuciko ngayo nendlela obhala ngayo ingoma kukhona wena ukuqhamuke nakho kuseceleni mteka baba siyakwazi wena usawumlandeli nje ngakaqo sikwazi ngesikhathi sephofa kade umuntu ekhathele boyokhuleni libiza nasengomeni zalo kwaqhubeka njalo mteka baba sakubona umlandeli kodwa egcineni uthe mawuqala mfowethu uthi uyacula kwathi Uqosha wenzani kodwa egcineni siyakubuka ukuphi njengamanje ababesho njalo baphi. Hayi empilweni ngiyayifundisa ukuthi ayikho into ongayenzela umuntu ajabule ngokuphelele. And futhi akufanele uphelele ukuthi kumele kube khona abantu obachazayo noma obanelisayo. Ukwenza nje into yakho ngendlela obona ngayo ukuthi uzophumelela ngayo. Mayiphumelela izophumelela, mayiphumelela futhi ayiphumeleli. Ayikho inkinga futhi lapho. Kodwa ngiyak-avoid ukwenza into ukuze kube khona umuntu engifuna ukumprovela ipoint noma engifuna ukuthi mhlambe achazeke. Umuntu awusoze wamchaza umuntu uma engafuni futhi ukuchazeka yabo. So-ke mangabe ngibhala ke ingoma ngingabeka ngendlela engithanda ukubeka ngayo noma ngayiphi indlela ngendlela kodwa futhi engaphoxi ehloniphekile. Yabona mangithi amageja walengane. Yebo mteka baba. Akudingeki ukuthi ngize ngichaze ukuthi ngikhuluma ngani. Kodwa ufaka uyicabangele wena. Kodwa ngibekile ngendlela umuntu wonke umuntu azozwa ngayo. Mangithi dololo and ngithanda ukuthi le ngoma ngijabule kakhulu ngayo ngendlela emukeleke ngayo. Ngiye ngayi-highlight emcimbini kaBahube obula. Yebo. Albert Park. Angikaze ngama ngalo ukuthi ngithi nje ingoma ngizayibikile ukuthi ithini isihloko sayo.
then ngacula nje ivesi lalodwa kodwa ngathi ngiqeda ngase ngicula nabantu ngaze ngicula nabo Yebo. and ngihappy ukuthi ngikwazi ukuqhamuka nengoma kanje ngoba ikhala esiningi la emhlweni kaMaskandi nawuzokwazi nje amaculo amaningi kaMaskandi anokugxiba abantu besifazane kakhulu. Yebo. Sonke isikhathi sebe abayiphethe kahle bawusebenza ukuthi yabona kwawo ukuthi sithina sihlala njalo siyethekile thina amadoda ukubona makuthiwa abahlukene wesilisa nowesifazane ikhaya esiningi owesilisa uyena ngathi manje victim kakhulu ukudlula omunye uyena oshayeke kakhulu yabona kunjalo uyena oniwe so ke le ngoba ngiyayithanda ngoba osisibethu laba vele ukhiye usuku usendodeni ukuthi uzomshada noma ngeke amshade. Yebo kunjalo uthi uyakuye nje usuku usuwazi ukuthi cha lo ngizomshada lo ngeke futhi uthi uhleli naye mnteka baba endlini uyazi wena ukuthi uphana ukhiye kuwe. So ke ngiyabacelela ko sisibami ukuthi awu wethu mawazi kahle ukuthi cha lona nje njoba nje ke enginika konke ngingakukhokhele ngeke futhi ngikukhokhele ongenani ke phela ke ngizameke ngemalana ke umese ekhaya ke ephatha igrosanyana abazali bekhona abakudlayo kongenani okuncanyana ke ngoba phela inkomo ngasoze bayithola ngeke futhi umtshele ujaya wena ngeke ngulobole wena but ke at least ke phela ngizameke afike ekhaya kwabazali bazi ukuthi kodwa kuyasiphathela lo plastic umebu mekade kuyileke ngikuza kahle kabe yami imake iqosha mntike baba ngizoya lapha einkundleni zokuxhumana ngiye ekutheni ukuthi utholakala kanjani nokuthi abantu mabefuna ukukuthinta bengakuthola kanjani mntike baba ngoba kukhona insizwa ethe yashiya emhlabeni esoyikhumbula njengamanje ngiyacabanga ukuthi mntike baba zifikile kwena lezi indaba ikakhalasi soyikhumbula mntike baba kodwa ingoma yakho sovala ngayo masisiphuma siphinde skip imininingwane futhi kodwa njengamanje mnteka baba ake sidlule kule la ekutheni ukuthi utholakala kanjani einkundleni zokuxhumana kwamanje abantu abakuthintayo bakuthinta kanjani emva kalokho mase siya ukuyohlonipha baba lensizwa ukuze sikwazi ukubuya mnteka baba sesibuya ngamandla sesidlulile la khona esibhlungu khona kube into ebuhlungu kakhulu indaba kaGumede ukhalasi insizwe besincane kakhulu le i-album yayiyodwa engiyaziyo ngicabanga ukuthi besazosidinga umsebenzi omuhle kakhulu ngoba kwayona leyo yokuqala bongeke kusho ukuthi uyaqala ukukhipha yebo mnteka baba indlela into yakhe bevuthwe ngakhona so ke sibe buhlungu sengathi ke nomndeni wonke ungaduduzeka nabathandi bomculo wakhe nabantu abesebenza nabo bonke. So ke uqosha ke uyatholakala einkundleni zokuxhumana ku-Facebook uqosha ngokwenza kwakhe impene emhlophe ku Instagram ngi-live nje kumanje bayasibuka nje ku Instagram ngisho ngathi ke @qosha ngokwenza kwakhe ngiyafoneleka futhi kodwa ngicela bengafoni manje ngise studio yebo bengafoni manje mangiphuma ke esebengafona ke noma nini ngikhona ku inamba yami 073 277 3968 073 277 3968 ngikhona ngiyafoneleka na WhatsApp ngikhona i-email unkosicbc49@gmail.com unkosicbc49@gmail.com. Kunjalo mnteka baba ake ngigijime kanje mfowethu sihloniphe lensizwa okuthiwa ukhalasi siyabuya mnteka baba sizogoqa ngoba sibuye sikhumbula amaqhawinqa labuzala umculo wesintu kodwa namhlanje mnteka baba sokhumbula leli galelo lelensizwa efike nje kokuqala emculweni isinika lomuntu yasidlula emhlabeni kamana kukhalasi umfike Gumede. Amaphosa bhekicele whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezame zakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba akaphi yena